enye ama strategies ngiyashumayela la ekhaya ngizwa nibathandekayo. Enye ama strategies esitha ukudislocate abantu. Umuntu ameze abe la impendulo yakhe ngekho khona. It's one of the greatest strategies of the enemy. Kodwa khona nibazalwane. Ngoba nabantu abahlangana nomuntu ethi kuye uyazi uthe uhamba nje wasala wafika ubani. Uthe umuva nje. Ngoba ku prophetic yonke into oyenzayo. Nikhona abathandekayo. Athi uthe ufika nje. Awubona uyithole kanjani letho? Sasinawe lapha. Awu mina ngashesha ngahamba. Yazi ukathi uhamba nje kwafika. Khona abantu abaphambana ngoba uNkulunkulu mezo release i-breakthrough yakho uyayilocate. Uyayisebenzisa nendawo. Two asebenzisa umuntu. Kuyenzeka ube sendaweni wrong ngesikhathi eswrong uhlangana nabantu abarong uzucaba ukuthi uNkulunkulu akakuzwa. Kanti timing yakho ya spiritual ayikabi right. Usewuhlobo lwabantu olubhuduzelayo mawuphila. Mfana uma uvuka ekseni kuthiwa inyawo kodwa khona nibathandeka kuthiwa inyathelo zolungileyo zilawula uJehova. Angithi bazalwane. Yes, umoya ngcwele ubeka inyathelo zolungileyo. Kufanele unyathele endaweni odingeka nakuyo ngesikhathi esright. Yiba likholo elingatholakali noma ikuphi. Funyalwa la umoya ngcwele kufuna khona. Kodwa khona nibathandekayo. Enye indoda yathi imizohlangana nemiracle yakho ukuyayo waphuma isiprofeto wakade egcotsha uSaul. Uma eqeda ukugcotsha uSaul uthi umprofeti uSamuel kuye uma usuka la uzohlangana kodwa khona nibazalwane uthi ngasethuleni kaRahel uzohlangana nabantu abathile babephethe izinkwa uthi wokunikeza isinkwa sithathu udlule uthi oboqala uzohlangana nabo ungakhulumi nakhuluma nabo bazokutshela impendulo yokuthi imbongolo ekayihlo lekathi uyifuna seyitholakele uthi uma udlula lapho uzohlangana nabanye bephethe imbuzi ezintathu abanye bephethe izinkwa uthi bazokunika izinkwa ezimbili uthatha izinkwa bese uyadlula uthi uzofika ke ekwenye indawo ufice ihele labaprofeti kodwa khona nibazalwane iphethe ingubhu kodwa khona nibathandekayo uthi ke labo bantu uzohlangana phakathi uzongena phakathi kwabo umoya kaJehova uyokwehlela phezulu kwakho uprofete kanye nabo kodwa ukuthi bathandekayo into kaNkulunkulu iyalocatewa kuthiwa inabantu abathile ofanele uhlangane na ube nomuntu wake wahlangana nabantu abangabalwanga kwi-prophetic journey yakhe wayengacabanga ukuthi into ekade iphezulu kwakhe ayikho kanti inkinga akahambanga ngendlela yesiprofeti. Lento ukuzihlangana nempendulo yakho kufanele idlule ngasethuleni kaRahel. Bekufanele direction yayo iyenze sure ukuthi ihamba ngala othe umprofeti ngikubona mawuhamba la uzodlula ethuleni kaRahel bakucheck impendulo ethi imbongolo ayihlose itholakele. Kukhona umuntu ohamba indlela ende engenayo impendulo yento abhekene nayo ukuthi iroute ayisebenzisayo akuyona le prophetic. Kodwa kushumayela may the Lord order your steps. Sengathi uNkulunkulu angabamba inyathelo zakho kusukela namhlanje ufunyanwe ula izulu elikufuna khona. Haleluya. Impendulo into oyifunayo uNkulunkulu uyibeka endaweni ethile nakumuntu othile. Ungakahlangani, ungakabi sendaweni ethile, ungakahlangani nomuntu othile, ungathandazela uzobuya uJesu. Niyamphekisa kusho. Ngicela ukuthi nawe practical wakhona. Uyacabanga ngani ukuthi le ntshumayelo ngikhuluma manje? Ubungekuyizwa uba uzana la. Futhi uba uhlangananga nami ngaba uyizwa le. Ngisho ukhona izinto zonke izinto uNkulunkulu uyichupha endaweni ethile bese ibeka kubantu abathile. Kodwa kube uye uNkulunkulu osebenzayo. Wakhetha indawo nabantu. Hayi. Haleluya. Akase ngikhuluma lokho nawo negative part wakho bese ngiyadlula kule. Bazalwane wonke umuntu okhona onentanga ayithanda empilweni yakhe wayithola endaweni ethile wayithola abantu abathile. Ne bad influence inomuntu othile nendawo. Abasekhona abazali la ekhaya. Abantu ababenqabela ingane yakho ngicela ungajwayelwa lana no musukuhlala lapha ejolo wena ujwayele nalaba yana eshenganeni yakhe right suke eqhomolweni salapha ejolo wena uyazi ushiso into uyayazi ukuthi umeke waba lapha wahlangana nalaba haleluya lithi iBhayibheli ukubona ini ukuyijwayelana nababi sithuleleni konakalisa ini a positive side of it should ukujwayelana nabahle
kwenze njani bathandeka kuyakukhanda ukuyiphatha okuhle Yeah. nawo bathandeka one more ingqondo yaposition ibandla yini njalo ngezakaza kakhuluma lento kodwa ke ngisasengidlula kuyona sengizongishort ngithandaza umoya ingqondo yaposition ibandla. Number 2 bathandeka uyali ibandla uline urestore lento ekuthiwa i-authority yebandla. Uyalipositiona ulubuyisela igunya kodwa nthule bazalwane isikhathi sokuba yibandla elingena authority siphelile. Izolo bathanda kashumayela ngama strongholds awu 4 strongholds uJesu awanqoba awufana nebandla lowanqobe na. Asukwazi ukuba yibandla elingena authority. Ikhona bathandekayo. So uNkulunkulu restore the authority of the church. Before ibacilongo likhali uzobona igunya njengoba ngishumayela nje ngiyeza ukhonto enginyusa kuwena. Alikho idimoni ofanele idlalele kuwena anymore. Bazalwane bami mina ngishilo ngani ngiyaphinda ngiyasho. Fanele izifo uma ingene ebandleni sithi saza saba sendaweni wrong. Ngoba ibandla ule exercise power and authority. Now it's authority. And number 3 bathandeka the last part engicela ukuyiquote eyokuthi uba uJesu ibandla uyalikhazimulisa. He glorified the church. Mangikhuluma ukulikhazimulisa ke ngisho kuwonke ama areas. Oh, amen bazalwane. Yeah. Mina nje I'm still convinced lento ngishumayela noma ikuplan fika khona. I'm still convinced ukuthi bathandeka umuntu ongalazi ibandla likaKristu ngicela acike amehlo. Yima izolibona ke manje. Hallelujah. Uzolibona ibandla. Ibandla la ku early church, la early century, la first century uzolibona ngamehlo. Abantu ababegcwele amandla kaMoya Ngcwele. uNkulunkulu ebasebenza mightily. Manje isingena kwi-era la uMoya Ngcwele efuna ukukhazimulisa uJesu ngebandla khona. Ukuze ibandla limdisplaye kodwa kukhona yini bazalwane. Ukuze ibandla limdisplaye uJesu. Fanele abantu mabefuna ukubona uJesu bangabuke ezulwini babuke la kithi. The kind of life we live character wise ikhona nibathandeka. Character wise sishona ngendlela even nangama resources. Vale sikhonza uNkulunkulu sinazo izinto uJesu wayengaze ngizoyishaya poverty ngoze ngiphume nayo ngale phandle. uJesu akangwanqaba ukuthi ibandla nabafundi bakhe bakhonze abantu bangaba provide ngokudla. Akukho bazalwane is part of the gospel. Ivangeli complete is when we preach Christ, heal the sick. Ngikhona bathandeka. It's when we preach Christ, heal the sick. Silapho uJesu aphilisa abagulayo. Cast out the demons. Kukhishwa amademoni. For provide ukuxoshwa indlala, uprovide abantu abaphofu. Liyaqhuka uma ivangeli lethu bathandekayo linokhuluma balamba abantu baswela abantu babe nenkinga singabi nayo indlela bakhonza. Inkonzo mayisiphelele fanele umuntu umeza kimi egula sithi inyanga enkulu ikhona. Makukhona ophoziswa amandla omnyama sithele idemon come out. Makukhona owonayo sithi nangu umthethele. Makukhona olambile sithi nasi isinko. Amen. That's a complete gospel. Bazalwane lento ngiyikhuluma ngikuKristu. Amen. Uma singakafiki lapho let us fight size siyofika khona. Let us not relax. Ivangeli lethu lingakabi nalama pillars nalizinsika ezufo. Singa yokuqala ukuthethelwa kwezono, eyesibili ukuphisa kwezifo, eyesithathu ukhishwa kwamademoni, eyesine uxoshwa kwendlala. Hallelujah. Funny balance ivangeli. Then we call it a gospel. Good news. Somebody say amen. Hallelujah. So this is so much important, church. Fanele sazi ukuthi uNkulunkulu siphile esikhathini esinjalo. Ilongo lingakhala noma yini. And lento bazalwane bami ngicela ukukhuluma nani because ngishumayela kanje namhlanje. Ngicela ukukhuluma nani iyaphuthuma. Ngoba fanele uJesu ebuye nje ibandla selikwenzile. Isinto eyiphuthumayo esengikhuluma ngazo bathandekayo. Ira la Jesu engabuya noma yini khona fanele siyiposition and inkosi yethu isilekelele. Somebody say amen. Siyabingelela abathanda kuma leaders onke ubagcotshwa bonke bathandeka uNkulunkulu bekathi sengiyabingelela iqaleni ngicela ukuthi ngivele sithi shoot straight to this short teaching then church we all pray. Number 1 bathandeka izolo ngi-introduce indaba ethi engicela ukuthi ngeke ngisayishumayela njengayizolo ngizoyikhuluma namhlanje. Ngishumayele into ethi umoya ngcwele ubeke emoyeni wami lento iyamandla weSambulo. Bazalwane okay umzalwane ophumelelayo nomzalwane oba successful ministry umuntu one revelation
onesambulo. Ivangeli liyimfihle efihliwe kodwa eyambulelwa abantu abathile abasondela kuyo. Ingozi ukukhonza inkosi isambulo ungenaso. Ngicela ungitshele usethuza kwakhe ingozi ukukhonza inkosi isambulo ungenaso. Into edala thina nabantu abasezweni nabangakholwayo, into edala umhosha phakathi kwabakholwa nabangakholwa, kukhona into esimbulelwe yona abangambulelwe yona. We are all human beings, but into esenza sahluke kuwo kunesambulo esinaso. Uma isambulo bathanda kasingakafiki umuntu kunzima nokuthi ungamtshela iqiniso kuyiphi level akuboni ngoba kumbulelekile yona. Wabahlangana nomuntu eculela ngikhumbule le ngoma ethi baba bambulele abayiboni. Yeah, because the greatest power, something that carries a believer, is revelation. Into ethwala umzalwane isambulo. uJesu bazalwana bami akalandelwa ngezinto ayiqhathazayo, ulandela ngesambulo. Ukuze noma kwesisikhathi uhamba naye umbona ngathi akenzi lutho, kodwa ube nesambulo sokuthi ubani. Bonke abantu abalandela inkosi under the power of revelation, lawo bantu bengafa befela uKristu, bathi kuyigugu ukufela uKristu. Mawubasabisa ngokufa uthi what, bathi basabisa umpostoli Paul ngokufa what, ukufa kimi kuyigain. Wathi mangiphile emhlabeni ukuphila kimi kuKristu. Mawusufike ku11 la ingasekho into usathana ngakwazi ukunyakazisa ngayo ngoKristu, uya give up. Ngoba isitha sokugcina asithembi usathane ukufa. Uyazi umebe ukufa phambi kwakho, you may think twice. Kodwa khona ungacabanga kabili. Ingakho nasezulwini kwabo ufunakala ozofa afele izoni. Kwacabanga ukuthi uJesu ligwala kanti lutho ukufa kakuswabi. Weza azi kahle ukuthi uzofa futhi afuka ufa kwehlazo. Kanti ngokufa kwakhe wayiqoba ukufa. Somebody say hallelujah. Manje isambulo sakho masize safinyelela la ekuthenini uKristu kimi uyikho konke. Ngisho ngabe usathane ngavusa ina imise phambi kwami, kodwa usathane akanamandla nezinto ayivusayo ukunyakazisa kuKristu. But lokho kudinga a revelation. Kunzima ukulandela uJesu isambulo masikele. There's one great brother in the Bible esomfica ezulwini simnika ihug. His name is Job. uJobe siyayazi into kwakuyindoda yayi-rich. I'm not talking about muntu. The Bible eUzi uyena owayeqeba kunabonke abantu. He was the richest man eUzi. So indoda nje ibiqebile i-right. Inabantwana abahle, ingane zakhe bekuthi ngama-birthday zonke zenza ama-celebration ey'mali ebizayo. Nje, the man was well blessed. Kodwa into zakhe zafa in a minute. Fast forward. Zaphela nyakwazo kwaphela ngisho ingane. Ngikhona nibathandekayo. Ngenxa yokuthi le ndoda yayinesambulo sikaNkulunkulu enikhonzayo, kuthe sekufike kwi-point la athi okufuze ngabe ubona uNkulunkulu engekho fair khona. Sekufuze ngabe uyamthuka uNkulunkulu. Kwazwakala indoda isho into ethi uNkulunkulu uthathile, kodwa ngithuleleni bathandekayo. Wathi uNkulunkulu ophile uye lo uNkulunkulu othathile. Sisala nento yodwa malibonga igama lakhe. Le statement iphuma kade kuphela ingane zonke nya. Bafowethu singathatha ama-chance la. Ingane lezi. Siphela nyanyanya. Kwaphela amabhizinisi akavalwa ngayokuvala yonke into. Indoda yasala yawunoneni yayithela ngomlotha. Yakhipha istatement kodwa what? uJehova wangipha nabantwana. uJehova wangipha namabhizinisi. Uye othathile. So alenziwe njena kwigama lakhe akubongo. That thing needs a revelation. Season. Oh, help me, Holy Spirit. Season na kwi-era yenkazimulo la uNkulunkulu efuna ukubona isinkazimulo enkulu ebandleni. But inkazimulo uNkulunkulu iyashada neyinhlupho. Awukwazi ukufuza igama ethi glory. Ingakho lithi iBhayibheli kwenye indawo inkazimulo ithi inhlupheko zesikhathi samanje ayinakulinganiswa nenkazimulo. Indaba kushadiswe igama lenhlupheko nenkazimulo ngoba maye kwakho banga negama elithi glory.
then ke ihluphe iyasondela bonke abantu abazohanjelwa inkazimulo kaNkulunkulu badlula ama test njengoba ngikhuluma nawe manje. Sometimes inhlupho kodwa ngishumayelana ngibathandeka kanje khona sometimes umzimo odlula kubona kusuke kuyisign nesibuko senkazimulo ozobheka ozohlangana naye ngoba njalo uNkulunkulu bezokwenza into enkulu kumuntu kudlule impilo ezithile. Izipho eziye zingama indications ukuthi kukhulu okuzayo. Ubani engishumayela kuyo ngoba ngathi ngikhuluma nami nonke ngithi izimpi odlula kusona kuziyuphawu lokuthi kukhulu okuzayo. Ingakho kufanele ungaphelele empini ucelebrate into ezoqhamuka. Angikhulumisa komholi ngikhulumisa kwababa ngoba sengizohlala phansi. Ngangisentabeni ngithandaza inkosi ihleli nami yangikhobisa ibandla lami Holy City la ngikhonza khona. Wathi umoya ngcwele nawe ngiyalihambela ibandla strong. And I'm going to multiply your church. And I'm going to uNkulunkulu wangikhombisa into enkulu that is going to happen in my church. And I was praying and I was celebrating. Praise the name of the Lord. Oh my God. Ngathi mangiqeda lapho wathi umoya ngcwele kodwa ube strong. Yeah. Because before kwenzeka into engikhombisa yona ibandla lizodlula izikini. Yo. Hallelujah. Bathandaza ngombono uNkulunkulu. Lalela igrowth yebandla kwasuka nje intuthu nje ebandleni esingasazi kusuka intuthu. Left right bottom center kwasuka intuthu. Kwasuka intuthu ngapha kwasuka. Ngalokho ngibatshele njalo ngathi kodwa libandla uNkulunkulu libusisile. Kwasuka intuthu. Ngasusa into eyangenza ngama uma kusuka intuthu zesonto. Yinto engiyibone ngale kwentuthu. Athi kodwa ngibona inkazimulo enkulu. Ithi yalotha intuthu. Hey la ngambona khona uNkulunkulu ukuthi umhlola kanjani. Ithi intuthu iphathi nendawo ebenza imhlola kodwa ngapha nangapha. Ezimhlola ngapha nangapha. Evula iminyango ngapha nangapha. Ithi le minyango ivulwa yini ngoba isikhathi sentuthu. Njalo inkazimulo mayisondela iziphi ziyathanda ukunyonyomela. Yeah. But this thing needs a revelation. Kodwa ngithulele bazalwane. Needs what bathandeka isambu. Isambu lungenaso. Ungagive up nala usuyishaya khona indawo. Ngoba usathanda iopposite. Mawuthi uyabona mawuphumelela uthi uyanqotshwa. Ayi ngithuleke. Wathi ngishumayeza abangaba. Ngithi usathanda iopposite. Uyabona mawugqoka into emnyama uthi ufaka into emhlophe. Angithi neBhayibheli elikhulu lithi uyise wamanga. Leli gama lithi lies lisho iopposite yeqiniso. Ayikho into ekhulunywa bazalwane lithi uzathi uJesu bemdeclare athi alikho iqiniso kuye. Should ayikho into esho usathane yinjalo. Uma ethi uyisehluleke usebe qonda ukuthi umnqobi. Ngoba usathane uyiopposite yeqiniso. Uma ethi ngeke ulunge usube qonda ukuthi usolunga. Ngoba uyiopposite yeqiniso. Somebody say Jesus. Uyabona nje usuke ungenasi isambulo uma ufrustrate into esho usathane. Fana noma uphila usathane uthi uyagula. Wokwazi ukuthi uphila ngempela. Ma usazohlala uthi uzofa. Manje ngibafuna ngicela ukunibuzela nje engabe kuthatha nje iqiniso. Hallelujah. Mawumuhle uthi umubi. No, uyathanda ukukhuluma iqiniso alikho. Bafethu wonke umuntu ukhipha into anayo. Alikho. So, one thing that you don't need to entertain is devil. I've learned that. I've taught my wife, we don't entertain the enemy. And don't talk the language of the enemy. We don't entertain. Yeah. Satan uvele awe nesihlalo sakhe esingcolile meke kwahlangana nabantu abangam-entertain. Sinento eningi ngabe siyazenza ekhanda siyikhuluma so sibambeze ne-progress yethu ukusiyibambezela ngento engamsebenzi. That is our formula. Yeah. How can I spend 2 hours ngikhuluma into engekho successful? uNkulunkulu egcoba ulimi lwami ukhuluma izinto ukuthi ngiphumelele ngiyayibambezela nje. Lithi iBhayibheli ukuphila nokufa kusemandleni olimi. Babona ngibhizi lokuyihweba nje ngezinto ngamazwi angenasidingo. Thatha izinto eyishuwa abantu lokhu ngigcoba ngazo na.
no ngihluleka no this that uyacabanga ngispenda the 2 hours ukube ngibusy no 2 hours ngiyawu replace ngikhuluma izinto ezipositive ngabe nguphi amen when you are through khona bathanda now it's a revelation of Christ. Number 1, the center of the revelation is Christ. Number 2, we said in less than 10 minutes. Number 1 is the revelation of Christ. It's always 10. Kunkulu sebenzisa umuntu ngokwesilinganiso sesambulo anaso ngoKristu. Ngiyakhumbula lonto. Bazalwane ngiyacela noma ngayikhohlwa izinto ongayikhohlwa leyo. Kunkulu uma kukhona into azomethemba umuntu ngayo ucela umoya ngcwele uyisikali, uyisikeni. Yikhenji ila ugibela khona abana ulapho omem nabazalwane nabasebenza kwa health bayazi. Khona lento omakhe kwawo. Isiqingi inyuku uthi ushaya 70 uma 1. Depends ukuthi ke kuhamba kanjani. Yabona abanye 100 and something, abanye 90. Abanye 15, abanye 20. Depends ukuthi kusuke kumbaphe kwazi. Ukhona nibathanda. Amen. Yes. Iscale sokuthi unaliphi kg uKristu. Amen. uNkulunkulu mayizosebenzisa umuntu uchecka isambulo sika Kristu uqala kuye. Haleluya. Uma lesi ngayishumayeli abantu bafelwa iappetite yokuya Kristu. Ngoba bazi ukuthi ukwazi ama systems asesontweni akwenza ubathenjwe ezulwini. Bazalwane ama systems asesontweni kuhle usuku good disciple lapho. Uthi ufunda ama systems ebantu. Kodwa sengathi nakhona singabe sikhula nesambulo ngoKristu. Haleluya. Uma wakhulelwa yisonto kwancipha uKristu, the problem will start. Indala ngizoyisho manje. uNkulunkulu efuna ukuletha isipho phela ngomuntu noma uNkulunkulu efuna ukumethemba umuntu ngento ethile. Ucinga qala ukuthi umqonda kangakanani uKristu. Uthi uJesu akekho ngeza kubaba ngaphandle. Phindana akekho ngaya kubaba ngaphandle. Asiphinde kokugcina akekho ngaya kubaba ngaphandle. Kule statement uJesu asikhulumile wathi mina ngiyisango nekhumbula le gate. Ya uthi mina ngiyisango. Uthi ke lani bathandekayo lezifo. Usethi ilowo naloyo mvu engangeni ngami iyisela nomphanga. Ongangeni ngami uyisela nomphanga. Futhi nje ezulwini yonke into icheckwa ngoKristu. Uma kuthiwa kunenceke esiyibonayo lapha engathi ukuthi isifuna ukunikeza igrace yokuthi ayosave abantu bami ucheck uKristu kuye xa. Nesilinganiso sesambulo sikaKristu. Mase kuthiwa mnikeni ngokwesilinganisa naso ngoKristu. Amen. Lento nayo no ne ability okuyenza is equal to a revelation that you have about Christ. Amen. Awuniki into engaphezulu kwalento nesambulo sayo. Izulu alikwenza izinto alisebenzi ngawe ungakabe sithola isambulo saloyo nto. Angisogcina statement bese ngiyadlula. Futhi ayikusebenzeli into ongenayo isambulo sayo. Haleluya. Uyabona njengoba kade sinikela nje uma unesambulo sokuthi kade senzani uma uphuma la khonto ezobishintshile empilweni yakho. Ingakho awudingi ukuthi uzulwe. Uthi mina nginikela njalo kodwa ngubona umehluko lalela yebo umehluko nokunikela njalo complain. Hamba uyothandaza isambulo salento oyenzayo. Ngoba mase ngibhulekile. Uyomangaza uthi ne-energy lo complaina ngayo wayithola mhla unikela ngoba abukwambuleki la kuwe. Abantu abaningi bathi umnikelo lethi imali kanti kwesisikhathi you give uNkulunkulu athi bring life. You give athi uNkulunkulu bring protection. Uthi uphuma la athi ngenqaba athi uphuma lithi iBhayibheli ukhuza ngisho kuhlaya. Kwesisikhathi ngeke ubambe isiliva kanje ngegolide kodwa inkosi yonqaba. Ngajela abazana bangathayithi into yakho umuntu ongathayithi. Akekho noyedwa. Ngizothuka. Akekho noyedwa umuntu ongathayithi lutho. Ukuthi asithayithi umuntu oyedwa sonke. Abanye abathayithi es10, abanye abathayithi uNkulunkulu. Kodwa akekho umuntu ongathayithi. Uyabona ukho uma ungangenisa ikhona indlela ukuthi ugcine kuphumile kodwa kuwe. Noma one way or other. Hey, hallelujah. Ebakhona indlela ethi angcono ngabantu laba bakholwa ayazi
Wakwenzeka ngelanga umoya ngcwele akufundisela upractical. Umoya ngcwele ekuthinta nje angishasho kweshumi ke manje. Ekuthinta kunikela, thatha lo 1000 rand ufake lapha. Lula uthi awubheke. So manje ngifuna ibalance yami yokuqeda inyanga. Yabo nje sekuphathi nenyanga sengenze ukuthi ingiphushe le. Mune moto nje ukuthi ngomsombulukanyana nje wakhona kufanele uqhwishe into ethile emotweni awuna choice kumele uhambe ngayo imoto vele ngiqhuthi into ethile uthi uyayenza i-quotation yakho le 2500 kufanele uthathe le 1000 akathi uthi vele uphusha inyanga uphinde uyobole ku 1.5 Now God gives you a revelation as standard as anything. God gives you a revelation of Christ. And the second revelation God a revelation of your leader. One, Christ a revelation of Christ. Christ a revelation of your leader. Amen. Number one, into yokuqala nje isambulo sokuqala uNkulunkulu amnika sona unika isambulo sika Christ. uKristu mawufika nje kuye ungakanyakazi unika isambulo somuntu. Bazalwane bhekani ngakini ngikhuluma iqiniso manje niyahlala phansi. Bazalwane uNkulunkulu usebenza ngeleadership. uNkulunkulu usenza ngomkhulu. uNkulunkulu wenza sure futhi. Out le statement engizosisho manje cela usibambe kahle sidala kodwa uzosunderstand. uNkulunkulu akamshiya umuntu esontweni. Kodwa umshiya umholi. Isonto alikho accountable ngempilo yakho. Umholi accountable. Amahebrew 13 uverse number lithi bazisena abanholayo ngithi bazalwane baphathe kahle bazisa kakhulu othandweni ngoba bangabalindi bemphefumulo yenu. Kusho akushiya ukuthi isonto lithiwa umholi umlindi umphefumulo wakho. Yini isonto? Isonto i-structure, i-system enikezwe uNkulunkulu kumholi. Ngendlela ukuthi agcine bonke abantu azobaletha kuye. Isonto ilatha glory is-system elethwa uNkulunkulu kuyi-leader. Eyilethela ukuthi bonke abantu azothi mebaletha kuye lo mholi abagcine ngayo. Le bhena nibona lapha is the system of God enikezwa kuyi-leader. Yokuthi bonke abantu engizobaletha kuwe ubagcine ngalento enginika yona. Kodwa abantu banikezwa kuyi-leader. Ngoba inkosi mayibuya izofuna abantu bayo kumholi. Ingakho umholi umesapha abantu benkosi. Inkosi ayihluphi idila ne-leader. Hallelujah. Ngashumayela kanje kwakusejozini ngathandaza. Ngikhona nibathandela. Many people have lost the principle yokusebenza kaNkulunkulu. Bayitshela uNkulunkulu ufike ube uNkulunkulu, kuba ufike kuba uJesu, bese kuba yibandla labo, bese kuba sekungaba ke umfundisi ka nanke. Cha, uJesu umholi. Yibandla. Wena nje ubanjwa inkosi ize kumfundisi uMbuyazi ithi ngibhekela ungcinele yena ngize ngibuye. Mambuya ngizombuza kuwe. Hey. Abantu abaningi bathanda ngabo baholi bahijacker nje. Bengazi ukuthi yini response. Jesu onikeza okuningi kuyofuna okuningi kuye. Hallelujah! Jesus. If you don't have a revelation of a leader, you have a challenge. Because leadership is a strategy. La of it. Okay, in my spirit.
nale yehla iya kuphi eJericho angithi yaphuma eJerusalem yehla iya kubathandeka eJericho wakhumphuma abadwelezi bayidweleza angithi bazalwane lithi iBhayibheli bayishiya nani bathandeka nomntondo half dead then emva kwalokho kwadlula umpristi wayenze njani bathandekayo wayigwemela kwadlula nomlevi naye wenze njani bathandekayo wayigwemela kwaseqhamuka umSamaria onjani bathandekayo olungileyo wayifuna ukuyiveza yena uJesu na kwaqhamuka umSamaria onjani bathandekayo olungileyo wenza nje bathandekayo lithi iBhayibheli wayibopha amanxeba number 1 wayigcoba amafutha number 2 wayithatha wayigibeza embongolweni esilwaneni sayo wahamba naye engichaza wahamba na ekhaya kubo cha wahamba na waya kwi-guest house wafika endlini yemhambi wayesekhuluma nomnikazi we-guest house wayesekhipha odanariyo aba-2 that is grace wanikeza umgcini njalo umnikazi we-guest house wayesethi ngibhekele lo muntu lo lalela lanaka umgcinele yena umodanariyo engunikeze bona ubasebenzisa bese bephela ngiyokhokhela mhla ngibuya kodwa ngigcinela no hayi ngani usindiswa uwe lo muntu ubasho uwe amanxeba lo muntu ufike nawo wathi akagcinwe yini noma kuyimi umsindisi kodwa umsebenzi wakho ukungcinela yena I am the savior ungakhohlwa yini osindisile uwe wena umsebenzi wakho ukumbhekela yena Hallelujah. leadership duty ugada nokubheka lokhu uNkulunkulu asekusindisa we are not akusiyo umsindisi ingozi umholi seyicabanga ukuthi umsindisi lutho uJesu uveze kamnandi kwaqhamuka umpriest representing leadership wadlula nomlevi wadlula waqhamuka umSamaria obekade ethathelwa kancane nje wasindisa kodwa mase kuthiwa kagadwe ubeko uthi ngibhekela yena ngiyobuya ngikukhokhele mawuse ngibuya leswa inkonzo yakhe siyenza namhlanje bathandeka is not a payment but siyahlanganyela kwigrace unganolokothi ucabanga ukuthi kade uholela lo i-payment yethu kuthiwe ngokukhokhela mangibuya asikho isambe esingakwazi ukuholela umuntu ogada umphefumulo lutho lo reward uyotholakala kuJesu kuphela abazalwane bayahlanganyela uthi ngiyomnikeza wona mhlawumbe nangokugcina sengiyamkhotha sesithandazana nangokugcina khotha indoda ethu igama lawo Saul lithulele Saul is a great man ihamba ihlangana nebheke eDamascus iyohlasela amakholo kwayashawa iwukazimulo kaNkulunkulu noma ke nithi unyaza ngithi bazalwane yashawa ikazimulo kaNkulunkulu lithi iBhayibheli yawa phansi wase izwa izwi Saul ungizingelelayo wathi ubani wena Nkosi wayesethi mina nguJesu lo mzingelayo wayesethi ke Saul lithi iBhayibheli next thing uNkulunkulu wamshiya uSaul esestradini saseDamascus eshawa unyaze njalo engaboni wahamba wayangena kwisithi wafika a priest igama layo Ananias wafika Ananias umbono wathi kunendoda ilapha estradini igama layo Saul ngiyofuna ukuba uye kuye ufike ungikhulekelele yona namfaka entweni manje ungithandazelele yona ukuba ivuleka amehlo iphinde igcwaliswe ngamandla kaMoya. Umbuzo wami awukwenzanga ngani Jesu lo, but listen, I play my part kodwa kunengxenye engidlala ngelitha. Uyenzani wathi ngeke lo insindiso yakhe ibe complete uma ngamtholela ngoAnaniya. What I need to hand you over ku Ananiya. Njalo mase ngwenzile umsebenzi ncingo Ananiya bese ngibeka umuntu kuyo. Wathi thandazela wena Ananiya yakhe uthi avuleka amehlo abone. Uvalwe yini?
kodwa uzothandazelwa uwe avuleke. Uma engakahlangani nawe engavaleka amehlo impilo yakhe yonke, kufanele ahlangane nawe qala. Jesu manje unamandla okuvula amehlo, yebo nginamandla impela okuvula amehlo, kodwa ngiyathanda ukwavula amehlo ngisebenzisa umluholo othile. If leader is not revealed, church is dying. Ibandla nje ukulibona liphila angisho lethi right. Ibandla nje ukulibona liphila phansi kompumputhe ongabe kade bavuleka amehlo. Inkinga laba likabi nesambulo sika Amandla. Ngoba ngegama lika Jesu, Jesu ngiyacela ukuba wehlele phezulu uvula amehlo. Akusengenza ke manje. Sengiyaqala ngiyawavula amehlo akhe. Avele hambe Anani. Nange thandaza sengimuzwa manje ufuna ukuvula amehlo akhe. Hambe umthandazela wena. Hayi ngifuna umuntu mina ngifuna wena athasazi. Inkinga manje siyashayisana mina ngifuna umuntu uze kusizakale wena. Wena uthi awufuni umuntu uze kusizakale mina. Inkinga yami my principles. Indlela yami the formula yokusebenza. I must find a leader. Ngoba afanele ngishiye umuntu ngimshiye emoyeni nje. No soul fanele ngimshiye kuAnani. Salvation is mine. Yahamba ngamastrings manje kahle emvumeni yami. Soft. Salvation is mine. Yimi uphilisa, yimi ukhulula. Kodwa uma sekufuna ukugcina umuntu ufunele leader. Bazalwane ngiyanikhulekela ngisemthandazo. Singagejwa yi-leaders ubamba isonto. Abantu abaningi babamba isonto. Bakhohlwa ukubuka. Kanti isonto alikho accountable. Ingakho mase sikhala icilongo amasonto onke azobe senyusha. Akekho asizungena ngama groups lapha na singena nje ungene ke manje ama police angene ke manje ama faith missionary ayikho leyo uzobe wena uzongena lalela mbazana abantu ofanele ba introduce udaba lakho ama leaders kanti phansi kwakho. Amen. Athi memeze njengomholi njengomfundisi akekho umuntu ofanele angabi phansi kokuholo okuthile. No. Indaba yakhe ayilalele ezulwini mawungenayo umuntu oyirepresentative. A person that talks on your behalf. Amen. Hallelujah. Uthi omunye why? Yini uNkulunkulu ungangibuza angazi. uNkulunkulu uyathanda ngoba umbuzo ozongilandela osibili uzothi yini la uNkulunkulu wenza wena waba owesifazane mina wangenza waba owesilisa indaba wenza lo waba owesilisa wenza lo waba owesilisa ungibuza umbuzo nje osentandweni kaNkulunkulu ngoba nawe nje ngasuyibuza manje why umuntu wesifazane ngeke unginike impendulo ngase ngibuza manje why mina ngumuntu wesilisa ngeke unginike impendulo kunezinto ezithandwa uNkulunkulu omsho bayiqoshela ngabe uyithola impendulo yazo fanele uvume ukuthi uthanda uThixo intando yakhe. We may deny that because of people, but the truth of the matter is God uses leaders. Hey. So the second revelation, the greatest revelation, somebody school says you see SSP, often spam, somebody from home. If leader is nothing to you, pray to God. I think shall listen to somebody none. If leader is nothing to you, you may have nothing also. Uma umfolenge lutho kuwe usemathube entu ungabilani. Hey. Mina bazala uNkulunkulu ufuna ukubuyisela ibhangeli. Yeah. Ibhangeli khona abashanda khona. Ngoba nesasonto nabesonto lekho. Bafunda. Lalela ndaba. Esasonto nabesonto lekho lapha. Noma insindiso yesasinayazi inhloko kodwa ongesenze lutho ngomholi wethu. Sisetshenzelwa ama principles, sisetshenzelwa izibusiso ngabe ibamba abazana abasindisiwe. Bavele ifihlakale kubo. Bethi hayi Sasingane thina ukuthi sibizo abantu singasabe nje uma sibiza basibize ngegama lomfundisi wethu thina singabakabani. Uhlekwe bethi thina singabakabani. Lalela uJesu angathi hey thulane nisho ukuthi manje lutho thina singabakabani. Buka ke nayi baptism. Lithi iBhayibheli Israyeli mawuhamba ehlane lithi wonke wawo kodwa basifethi niyanhlupa lithi iBhayibheli wonke wabhabhatiselwa efini angithi bazalwane lithi iBhayibheli okwesibili wonke wabhabhatiselwa kuMoses sithi babhabhatiselwa efini uNkulunkulu waphinda wabhabhatisela kuMoses
there's an interesting pattern angahlangana nayo iBhayibheli lisho uNkulunkulu ukhuluma noMoses abantu sebonile uthi Moses buka laba bantu bakho ngathi no uNkulunkulu futhi abakusho nje wathi buka laba bantu bakho Oh, Jesus. Why I'm saying this? And ngisho lokho ukuthi abafundisi bakhonzwa njengoNkulunkulu shutha awuzwanga hlobo ungekho kathi ngishomayo. Shutha abafundisi abaworshipwa shutha awuzwanga shutha ubuphumile kathi ngishomayo. Kathi ngithini mina mangikhuluma ngisho ukuthi uJesu osindisayo uyeyedwa inkosi. Asukwazi ukuthatha umuntu usimbeke esikhaleni sika Jesu. Futhi akekho umuntu elithi iBhayibheli ayikho insindiso ngomunye. Futhi alikho elinye igama elinikezwe ebantwini abamele ukusindiswa ngalo. Umsindisi wethu yena lowo. Kodwa umefuna ukugcina ukuphila kwethu. Udinga ilida ayibisela athi wena uzombhekela lapho. Futhi unjenje kunama choices akhe. Ukwakhipha istatement esikhulu kabi uNkulunkulu uthi ngamthanda ubani uSawuli ubani isewu ngamthanda uthi ngamthanda uJakobe ngamzonda uIsaka uNkulunkulu esho bengangena esibelethweni ngamthanda uJakobe ngavela ngamzonda isewu futhi uIsaka asiyichoice yami bazalwa nje uNkulunkulu usenayo ilithu useyikhombela yona ingakho leadership bazalwa bami ngiyayibona le khukhwana leadership bathandeka kuba ichoice kaNkulunkulu khona abantu abathi bengena esibelethweni uNkulunkulu efaka abantu abathile kuye ukhula nje uyakhula nje ukhula necrowd yakhe kunabantu angabangizwa kusho ngashumayela kanjani kodwa manje ufika umfundisi ubuya wanyakazisa akhulumiswa lodwa kunyakaza abantu bobizo lwakhe mama ubone nomholo nabantu bobizo lwakhe inawa charge stage uma sesingane sicabanga bonke labantu laba abakho khona abantu bobizo lwakho futhi lawo bantu uNkulunkulu uba design abakhande ngokwe calling yakho ba understand ngisho uhlehla ngisho uyali bakuzwa bonke abantu bengabuzwa babusiseka abantu bengabusiseki futhi into yakho iyabaphilisa khona ibandla ukuthi siqwele limnyama lisho afite uthi afite ilitha yakho wena mina sengijuluke kakhulu kabi ethi ya bazalwane ya ngoba simele uNkulunkulu besimkhonza Nkosikazi. abantu bakhona bethi amen uJesu muhle haleluya praise the Lord la leze ihlale icinga amavesi ashisayo ihlale phansi asizwe into maqalaza abakhona bathi yina ngayizwa lo ngoba njengoba ubaba esho kanje kunyuka into lapha phakathi kimi kukhona into ekhuphukayo we are rising sons and daughters people of us I am called to this man uNkulunkulu umbizele kumholi wakhe unshakable yazi nesibulele ngicela igama sibulawe iwe yebo ibandla libulawe siwe salahlekelwa ama disciples no iwengu abantu bebe angazibani bomsindo abantu aba celebrate ungena kwegoli kuphela Nkosikazi. But God is raising sons. Yeah. God is raising daughters. Yeah. People have a revelation. About weSambulo, I know why uNkulunkulu angisondeza to this one. I used to say this statement. Meke benke abantu bafana in your life, you are in trouble. Abantu abafana. Meke bonke abantu bafana empilweni yakho, you are in trouble. Khona abantu abangabantu phakathi kwabantu. Ofanele wazi. I want us to make. Ngoba namhlanje sine Thanksgiving ene celebrate ene appreciation. Focus yethu.
we are giving to our leaders. Lento nje kade siyenza manje, it shows we understand. Ukuthi uNkulunkulu have usivusela uMoses. Yes. Hallelujah. Now fact was umuntu obizo lwakho. Angazi ukuthi le kodwa eyesonto baphathi base sisonto. Uzoyikhuluma yakho. Ukhona? Amen. Kodwa fact was ukuthi uNkulunkulu umuntu obizo lwakho understand. Ela ngukube le shake nje. Njengomoya sebusika. Kungashiyi shaking ngapha. Kuzocheckwa nje. Yeah. Thoba ndabona. Ekhona into engifuna ezulu mangifika nje. Vela mangezulu nje mina ngiqhubeka kuJesu ngazi neyaphi nini. Straight. Dale nje inkosi ngoyinika yakhe yokuqala nje. Jesu. Kodwa uboneni kimi. Usindisa into yela ifanele ukulahla. Niwe phambi kwenyawo zakhe ngijahe lonto. Niwe phambi kwenyawo zenkosi and say thank you Lord. Kodwa nje uma sekusocialize bakhe. Kondoda nje ngifuna ukuyibona lapha ezulwini nginike ixhawu. Indoda ekhonto wangenzela yona. Eyangishumayeza. Igama la uPetro. uPetro was a true disciple. Bone kuphela uJesu ushayide ukufunda ungafaka isifundiso ngoba khona abantu uyazi abagcinwa ukuthi sisakhuluma into abasayithanda ukizwa. Hlasajula isifundiso. Bacinga umnyango ukuthi wabaduma. Khona abantu abagcinwa ukuthi basa yabona umuntu iBhayibheli njengokubatsha kwendlela usashuma into ayithandayo. Kuyasho ukuthi ngona abathanda kahle. Ay, shoot kaya. The teaching yasefa. We came to another place, a new place, and we preach. They came in numbers. Salmisi ivangeli langu manje. Salento ukuthi umuntu asindiswe azisono ayisebenze nje. Next Sunday kwasefeka. Wafana bafuna ukuzasithi waphatha ungazoya phambili. Mahlehisa. Matwo nisizwa ngathi ngathi kodwa umuntu uyahlukana nesono. Puru. uPetro kwenziwa a strong teaching. uJesu wakhipha istatement esimple nje. Uma umuntu edla inyama yami ephuza igazi lami. Lo kunenhlanganyelo la. Wasethi uma ngaphuza umuntu igazi lami engadli nenyama yami. Wathi ukuthi unokuphila kuye. Uthi usho ukuthi lo muntu akanasabelo la. Lithi iBhayibheli ba question bathi uthini manje? Uthi asidli inyama yakho. Ungakhuluma namaJusi. Abhalele umthetho othi okunegazi awuthinti. Balahlekelwa isambulo esikhulunywa yilitha. Lithi iBhayibheli 70 people aba disciples awu 70 oyekade sebeka izandla phezu kwawo. Bahamba begcwaliswa amandla babona amadimoni ephuma. Base bethi ngenxa nje lesifundise sesikhulunywa ukuthi siyajika. Bajika babuyele emuva. Kanti nazo abantu abawusebenzisa bajiswa yini? Akukho into that Bible. Bajika babuyele emuva. Lithi uJesu wayesethi nani niyathanda ukujika nibuyele emuva. Waphamisa isandla uPetro njalo bakwethu. Waphamisa isandla wathi singasuka kuwe siye kubani. Singasuka abantu sebefuna ukuyiqeda amandla lethe bathi singasuka kuwe siyephi ayikho into enjalo. Ayinawo amandla ayo siyephi kwani. Akhulunywa ngelocation akhulunywa ngomuntu. Uthi singasuka kuwe siye kubani ngoba wonke umuntu olandelayo khona amlandelayo. Singasuka kuwe siye kubani ngoba amazwi okuphila kuphakade akuwe. Shothi sinesambulo sakho. Babela ngisefuna ngoPetro. Wahanjwa kwashunyelwa. Uthe uJesu ekhipha istatement. It was a very defensive statement esikhishwa uPetro. Wathi uJesu indodana yomuntu izokhashela ezandleni zezone. Bayishaye bayithimisele ngamathe. Ife kodwa ngelanga lesithathu izovuka kwabafile waphamisa isandla uPetro. Wathi phila kaJehova engihamba naye zonke insuku. Akekho umuntu oyokwenza lokho kuwe. Akekho ngisho yedwa. What I will defend you. What to just instead of oh yeah we are my boy come here but when I hug what no what we are never one Satan. Oh yeah.
You need a revelation of your need. Abasoteleng ha. Umebiza nabazama ukumdefend ababiza ngoSatan epho. When we are Satan, he called his servant, a disciple, a loyal servant, devil. And Peter, yes, my dad. And continue to follow Jesus. And continue. Noma sewukhuluma into engayiqondi usumlibuka umkhuza umsola umyala, you are still my leader. Do we have church? Do we have disciples? Omasoba nabantu bama ice cream plan. Esethi masithi mzana ubani, stop that. This is not the plan of God. As a human being, you will feel. You may feel that. God for was uzu 2 weeks. What we have Satan ufuna ukwenza bazana ayabeka abantu abaku challenge njengabaleaders. Ufuna sikhola abantu esisabayo ngisho ukuthi hayi ungayenzi. Ufuna sibe ngo yes bus. A yes bus kind of a leadership. Baba ngizokuba khona ngelisonto isizathu baba sinye ngibona ukuthi mangaphuma manje bizenkonzweni ngiyabuka nje ukuthi ngixenekile ntambama kuno izinto ezifana ngizenze ngiqedele nje ukwenza lezi zinto ngoba manje isonto lami ligcwele futhi na next week nje ushadla lesizathu wo nawo umuntu wakhona manje ke ngiyabo kwesikhathi baba umuntu angaze kube tight kakhulu, we need some time to rest. To rest akancane siyavuka sokuphusha lezi zinto zasekhaya sengeqeda ke lapho baba ngiyasi baba kodwa uthi nje kunzima ukuthi may understand sihambe phambi kwakho ngeke understand lento mengabhekene nawe sifale ngithi na okay yeah but a good leader, if you say no sonke senza ama sacrifices nokusibona nje akekho umuntu ovuka umhlaba ungowakhe. You surrender for Christ. You expect in this card food. Instead of yes sir, when people will come, immediately after that is a call to another person who found poison. I didn't give us around sinobaba angazi angazi sebuleke usekhale efonini ke manje sebuleke ngokuthi nje cha u-expect ukuthi ube senkonzweni. Can we not basathi ayeka ukudeprive noma ukuqeda amandla obuholi ujobo ukuze likusebenzele ungali-remote. Allow the anointing. That is position yomzali wakho. Pray for the grace. Uthi Nkosi lo mkono umnikezele. Yazi into engithandazela baba ukuthi zonke into ayikhuluma izivele kuwe. So sithandazela nasebuholini bakhe kube isandla sakho. Musu uyayikhona into kade uyithandaza ukuthi iyasebenza. Umethi sonke sizana ngolesithathu for a meeting, the whole church must boom. There's one great church I love. The charismatic njengathi. That church follow the instruction of his leader, of their leader. Listen to me. Lelo badla awuluboni njengoba ekhuluma manje Mbuyazi. Thursday sivala yonke into. Emva lokho siyo support somewhere. That church icommand yomholi walo it's final. Meke washo njalo zonke izinto ziyaphoza, zonke ingene emotweni. Umethe yena siyakwenda when ethize siyo support ubani. Uvaleka ama parkings because the whole member of his church will ule uba uthe sishama hazard udali havoc ushizwe not siyako support ubani siyaphumana ngela bethize mina ngizobe ngiyakhona nonke ngizobe ngihamba nami. But the word will say amen dad. It's a serious case against umzana oyedwa ngoba bathi izwe kukhulunywa umprofeti wethu abikho elinye sophinde silalele emva kwalokho ifinal. Can we have a generation? Amehlo ami ezithabeni
usizo lwami ngenkosi usizo. Come on, let's pray all. Luvela huyu Jehova, usizo lwami Jesu, usizo lwami luvela usizo lwami Nkosi, ngiyabonga Jesu kakhulu. Ngiyabonga moya wethu. Yes, it's coming. Usizo lwami ebusuku, usizo lwami. Shanamaya, thank you, Jesus. Oh, when sin is full, don't come away. Lepo ifuna isakhe ezulwini. Inkosi yehlisile kudala kabi. Lithi iBhayibheli ilona lowo omukela ogotshiweyo noma omukela umprofethi ngegama lomprofethi uthola the word of a prophet. Sithi kunabantu abahamba benama rewards. Lift up your hands. Now mthandazo wami Nkosi mayingibulele sangathi ngakhona umuntu othi moyingwele give me a revelation. Most of us masithandaza sithi Nkosi ngiphi imoto ngiphi umsebenzi ngiphi imali ukhohle ukuthi Nkosi ngiphi isambulo. Ungamanga athi le moto nemali kuphi umshado noma yini ke ingcono oyifunela impilo yakho ilele lapha ku revelation. Njengenkuku emphezu wesanga lokukhalaza. Ukhala every day uthi uyalamba but umephekwa answer. It takes revelation to receive from the Lord. Abraham wahlala egcekeni kwakhe ethende nje. Wafika uNkulunkulu neform of amadoda amathathu ezomnika impendulo kaIsaac. Abraham waba ne-revelation walethela amadoda adla ukudla yena wayibukela abantu kanti kubantu khona uNkulunkulu. Uthe esedlile amadoda asutha aqethe athi uSara. Lethi iBhayibheli umtshela uSara ukuthi ngalesi sikhathi ngonyaka uzobe khona indodana wahleka uSarai. Lethi iBhayibheli wathi uhlekela noSara kukhona nokumahlula uNkulunkulu na kanti uNkulunkulu lo manje uma isethi kukhona nokumahlula uNkulunkulu kanti ubani lo uNkulunkulu kanti manje. Abraham wa receive Isaac nge-revelation. If you don't have a revelation you may lose your answer. Ngizomanje ukukhuluma nami manje kunabantu uNkulunkulu afuna ukubephendula.
You need to change the way you look at a leader. God must help you. And so advertise the love of food Islam. We have first quoted Jesus. Because I don't tell you how Jesus works. And I don't tell you like that Jesus of sevens. But you receive nothing from God if you have failed to have a revelation of the man with God. Mula tell weSambulo so muntu hamba noNkulunkulu, it will be a very big problem to you. Akamuki imoto omhlophe laphana i-X-Train NRB ingena lapha emhlophe. Abantu abazalwane bala ekhaya bathi nangi awubaba. Besho imoto emhlophe. Bathi nangi awubaba seqhamuka. Bese beqala batshela bathi awusefikile ubaba. Babona imoto emhlophe. Nangu baba nomama nangu. Ngoba NRB X-Train i-container is a vehicle ethwele lo muntu abamlindile. Kanjalo nabajojo. Mabe qhamuka lapha. NoJesu manje amefuna uqhamuka uvela sithele elideni ethile angene phakathi. Ama leaders ayivehicle ayimoto eletha uJesu esemdingayo. Njoba sasindiswa nje khona abafundisi abafika bashumayela nawe nje usindiswe nje uJesu wangena abantu abathile bashumayela. Nawe masushumayeza abanye uthanda uJesu umfake kuwe uyomshumayeza abanye. uJesu usebenza ngomuntu. Siphansi izandla zethu. Fundisa uMbuyazi. Ngicela ukusho kumanje nakubekile right now. Sisaphakamisa izandla zethu. Ngizocela nje ingcebo zikaNkulunkulu nabo mama mfundisi baba nje lapha phambili. Apostle will come back again. Because kunento uNkulunkulu afisa ukuthi uyithululele phezulu kwengcebo zikaNkulunkulu. Yes. Because a leader needs to be protected. Yes. As much as kukhulunywe kakhulu ngabazalwane, what I feel in my spirit ukuthi kudinga ukuthi abaholi uNkulunkulu abambathise namandla ukusuka lapha beyimbethe into kaNkulunkulu ezohlonishwa ngabantu. As much as abantu bengamhlonipha, kodwa uyadinga nawe ukuthi kube nezinto ezohlonishwa ngabantu. So uqhabuke lufika loha ufika isipho sifika sihambe. But it's so great ukuthi silamukele lo loqhobo uNkulunkulu akhuluma ngalo lokumembatha uNkulunkulu ongahlonishwa ngabantu. Cela size phambili bafundisi nabo mama mfundisi, then sibe sesiyakhuleka. uNkulunkulu kunezinto ayibekileyo ezwakalayo ayishiwo, and isizokwenzeka abazalwane. You're not going to struggle. The struggle is set to spend it. Sisesikhathini songastruggle, sisesikhathini sokwenza izinto kaJesu. Sisesikhathini sokwambathwa ngamandla kaMongcwele, sisesikhathini sokuhamba noNkulunkulu. See supported. Praise the Lord. Welcome to pray. Ngiyafika kimpostoti ikadele baba. Inali bandla yakudinga le impartation yokuthi linikezwe amandla. Ovula kwamehlo limbone umholi. Kuyasenzeka kwenzeka qasha kodwa inkosi kusiza. Respect isipho sibekwe phambi kwakho. We're not going to give it all bazalwane, ngeke sinike konke nikudingayo. Kodwa singanika uNkulunkulu esimphethe. Singanika uJesu esimphethe. Size uNkulunkulu kungabhekelana negama lomuntu. Ungabhekelana nesibongo somuntu nokuzalwa kwakhe. Nokuthi uzalwa ngobani wakhula nobani. Kodwa mase sesilapha sibheke uNkulunkulu esiphathise zona. Isazothandaza umpostoli kukho konke. Sinaletha ukuthi inkosi ayisisize sonke. Perhaps izandla bathandekayo. Siphambisele kuJesu inkosi ephilayo. Father, I pray this is leadership. uNkulunkulu wami kwathandeka nje kuwe.
uthi ubone laba bantu ubabonele icebo lakho ngalesi sikhathi. I'm standing before you as your prophet. Ukuba namhlanje uNkulunkulu wami isandla sakho esihleli phezu kwabo already. Siyabuqhubeka sisambuleka nabazana babaholayo. I pray, Lord God Almighty, that Amandla ophezu wonke nomlilo kamoya engcwele uNkulunkulu wethu manifeste mightily. And uNkulunkulu wami bambathisele ngubo obagqokise yona already. Yenza abantwana babo babalalele bakuthobele. You multiply anointing negrace oyibeke phezu kwabo. And Father, ngiyabonga ukuthi authority izwi laba liphuma libe empty. You give them word, into abayoyisho shall be confirmed by the generations. Your case is anoint Lola Basho yabo Lola mshone sipho sakhe. And mase post izinto zabo ngoleni nje ezenzuzo. Wenze izimo nezinto ababheka nazo ingabashiki. Give them strength, give them courage. Siyazi Nkosi banama-families, banabantu, banabantwana, banamakhaya, baney'ndawo abahlala kuzo, baney'dingo. Bekela Nkosi ukuthi bangabesasala abantu abanje nombani. Benze abantu abantu. uNkulunkulu obanika isambulo ngabo. uNkulunkulu wethu ongcwele ngithandazela Baba wethu onamandla onke amakhosikazi aseshiya. Aqhamuke elayishile ngokumenzayo. Ezothula kwi-grace abayibona. Have uNkulunkulu ambenzele umusa. Shisha nabo abazali laba abakhonza bathola isambulo esisha nabo. Yenza Nkosi endlini zabo nasemnyango yezindlu zabo kungena abantu abanesambulo. Father, ngithandazela divine provisions. Ngithandazela Baba ukuthi uNkulunkulu wami omhlophe ubakhomande kuba izipho nama-gifts obanikeze wona abesharp ngale ndlela yokuthi yonke imoya ethunywa isithi sinyeleka kwi-ministry yabo imanifestwa amandla omlilo abekwe phezu kwabo. Angahlali lutho oluvela kusathane phambi kwabo. Uthi ukhuluma noJoshua wathi akuyikuma lutho akho umuntu oyoma phambi kwabo. Anikezela umusa with anything that stand against them. It's full. Ngiyabonga Baba ukuthi isaka power abanikeze yona kuba iyaba-elevate yabaphakamisa. Ngiyabonga Baba ukuthi ibalazwe nomhlaba uyabamukela. Ngiyabonga ukuthi i-continent yethu uNkulunkulu wethu i-Afrika iyabamukela. Izwe lethu uNkulunkulu wethu i-Afrika ese-South iyabamukela. Baba wethu ongcwele uNkulunkulu wethu i-province yethu KwaZulu-Natal iyabamukela. All ama-9 provinces uNkulunkulu wethu ese-South Africa ayabamukela. Ayikho i-territory abazonyathela kuwo uNkulunkulu wethu ongcwele izimo engabathobeli. I pray for ugcobo olwazi ukunqoba ama-continents, enqoba ama-region, enqoba ama-local, enqoba ama-continents, enqoba ama-uNkulunkulu, even anointing that can break the yokes of thy world. Ngiyathandaza uNkulunkulu wami ukuthola abazonqobo zakhona bazithwe. Abanotho bavuleke. Benze imimangaliso uNkulunkulu wethu ongcwele. Hambela ngisho imizimba yabo, uhambele ngisho impilo yabo yakomoya, financial life. Change the whole system. And pray. Incorporate us so that yazi uNkulunkulu wami ukwenza lokhu kwenza for your glory. Mawukwazi ukuthuka amagwa baba ngo-Elijah kangakanani ngalaba bazalwane. You are able to do uNkulunkulu wethu ongcwele ngokungaphezu kwamandla nalokho okucatshangwe abantu. Father, I pray for the grace of God upon your servant. In the name of Jesus. Ngiyabonga Baba ukuthi lelizwi liwela phezu kwethu. And Father, it's manifesting in Jesus' name. The word of the Lord comes upon your servant. In the name of Jesus. Lord, ngiyabonga ukuthi lelizwi liwela phezu kwalokugcobile. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord, that your word liwela phezu komgcobile. Father, thank you for your hand. Phezu kwalo omgcobile. In the name of Jesus. Thank you, Lord, for your hand. Phezu kwalo omgcobile. Thank you, Jesus, for your hand. Phezu kwalo omgcobile. Father, thank you for your hand. Phezu kwalo omgcobile. And ngiyabonga Baba ukuthi uyakwenza lokho. Wenzela udumo lukaJesu Kristu inkosi. Amen. Ngicela abafundi baphenduke babheke ngapha. Bese bephakamise izandla bayiphakamisele ebandleni ibandla liphakamise izandla. And now pray. Wena uNkulunkulu owethembeka. Yimi uNkulunkulu wami noza kwethu nabangcwele bathi osithumela.
Sistresh izandla phezu kwaleli. Njoba lama grace emila ehlangene in one accord. uNkulunkulu wethongcwele kwenzeka isimangaliso kuleli bandla. Usisela babazalwane, uNkulunkulu wami ubathi vula amehlo. Isikhathi singasogcina. Siyafika isubmission era. Isikhathi sokusubmita siseduze. Nemphefumulo Nkosi sithule kwesifo nesinye sithathe kahle simonke siahlabishele kuhle. Ngenezi lakho uNkulunkulu wami ukhona ukhuluma wathi ufuna ukusethula ukethula kuKristu njengomekhonto omhlophe. Nathi Baba sicela umphefumulo. Awuphawu lobizo lwethu, kwaluphawu lokusabela kwethu, kwaluphawu lokuthunywa kwethu kuwe. Senzele isambulo. Usisifa lakho ukubusisa abantwana bakho. Wenze igama likaJesu libachazalazele. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen and amen. Can I share with you some food? So I got my stuff. Mom speak.